Umculi kaMaskandi osafufusa ubongela uKhuzani ngezinto ase-achivile kumculo kaMaskandi. Lo mculi uqale wabongela uKhuzani ngemoto abesanda kuyithenga ye1,000,000. Wasembongela ngokukhanda umuzi wakubo. Wasephumela obala ngokuthi njengoba becula nabo besafufusa, uKhuzani babukela kuyena ezinye izinto. Webafowethu, yazi kuke kube nento othina sesoyicabanga. Yabona ngifuna ukungenela la ekutheni ngibongisa uKhuzani kulento ayenzile namhlanje. Wavuka ngemoto engale kwama-million. Na into ayengayibelieve ukuthi empilweni yakhe kuyoke kwenzeka. uKhuzani usibonise umlando thina sikhula ukuthi nangabe empilweni uyifisa into noma unephupho lakho uyakwazi ukulifeza ekugcineni. Ezinye izinto noyicabanga sigcina zingama ubona ukuthi uyaphupha noma ulele. uKhuzani uqopha umlando eSouth Africa ibuka. uKhuzani uziqale from start izinto zakhe. Namhlanje ukuphi? Bafowethu, uKhuzani usinika isifundo sokuthi South Africa uyakwazi ukuqopha impilo uphumelele ngaphandle kokuthi ubheke kubantu. Uyakwazi futhi ukuthi ngokwesithemba kwakho ufike lapha yakhona. Akusho ukuthi mhlumbe nangabe mhlumbe ungenabazali noma ungenababa noma ungenabani angeke ufike lapho ufisa khona. Namhla uKhuzani ugibela imoto zama-million. uKhuzani wakhe ilimozo wakubo. Ngesibindi usifundisile thina South Africa kuyena sifundanga ngomculo kuphela. Kunesithombe ekufuneka sisilande ngoKhuzani ukuthi uKhuzani besifakela izithombe zakubo umuzi wakubo ungekho. Wafaka izinto kwimedia esibonisa yonke life. Lento iyakhombisa ukuthi uyakwazi ukwenza into ngaphandle kokuthi awunabani. Bafethu uKhuzani uqophile umlando. Uqophile umlando. uKhuzani sifundile thina ngawe namhlanje imizi yasemakithi sesinethemba. Uqale wena unganalutho wawuhamba ngenyawo unganamoto. Wawungazi ukuthi ngelinye ilanga uyogibela imoto ye1,000,000 kodwa namhlanje ukwenzile. Wasiqophela South Africa sibuka. Asingafundi okubi kuphela ngomuntu, asifunde okuhle noma ngathiwa wenzeni ngale leso sikhalelo phuthe nimbone kulona. Akusho ukuthi uyohleze njalo. Bafowethu uKhuzani usiqophela umlando. Ngicela ukuthi singabantu asiboneni ukuthi impilo iyaqhubeka ngaphandle kokuthi uzubambelele kubantu. Khona isikhathi esifikayo ukuthi uNkulunkulu ekusize ufike lapho ufisa ukuya khona. uKhuzani uqophile umlando. Ngiyabonga nje mina.